Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngaba nginalo iqiniso uma nganixoxeli le. Ngiyakhumbula kuThando Nesithembu uSne nobaba wakhe kuwuMseleku, uMseleku elungisa uSne ukuthi ukhohlwe i-birthday kaThando okuwumntana kaSne firstborn lo okhuliswa umamkhulu osekhulile nje umntwana omuhle. So sayenza i-review lana sikhuluma ukuthi how uSne why enza nje because umamkhulu uyikhulisile ingane yena nje sengakhohlwa ukuthenga ikhekhe. Waphendula ngokuthi uSne hhayi phela vele uThando okamamkhulu asisekho-ke lapho. Manje Bekuyi-birthday kaThando, uSne wamthengela ikhekhe, wenza nje kwaba kuhle, wamphosta-ke ku-social media. So sishayela uSne ihlombe ukuthi-ke uyikhumbulile i-birthday yengane, waphosta ku-social media. Ngingazi-ke ngempela laphaya kuThando Nesithembu because ezinye izinto bayayifihla, bafuna kube ne-drama ukuthi uSne wayekhohlwe ngempela yini i-birthday. Ngaphezu kwalokho-ke sibonga umamkhulu. Ukhulile uThando kubantu ababuka i-show from season 1 baze bafika ku-season 6 waze wakhula umntwana wayisibutubutu nje wamuhle uyabonakala ukuthi umntwana ukhule kahle. Shuthi wayeqinisile umamkhulu ukuthi uSne yena eyedwa akakwazi ukuphatha kahle ingane because uyambona uThando ukuthi nje mude uyisitufuza nje esi-right. Angi-body shame njalo ingane le engikhuluma ngayo, ingane uma uyincoma uyawasebenzisa lawo magama osibutubutu, usitufuza. Kanti umamkhulu wayethi uSne lona omncane umgxisha ama-noodles kuphela. Kodwa-ke asizile ukuzokwanda ngamagama, bengizonitshela ukuthi uSne uyikhumbulile i-birthday yengane. Okunye futhi-ke mukhulu umsebenzi owenziwa umamkhulu ukukhulisa umntwana uThando. Lena i-update yalaba abathanda uThando Nesithembu because sithethile laphaya ku-season 6 sathi uSne uyenza kanjani le nto engasathengi nekhekhe engasalethi nje okuncane ajike athi konke kubheke umamkhulu. Kulokhu-ke uSne ulenzile iqiniso. Ave eseglowa noSne. Ave eseglowa. Bengibuka ama-pictures akhe nje recent pictures muhle. Noma usethola kuyitohwana kodwa uma kukhona okuhle akutholile sithi halala. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye bye.